Yebo, ingane zawethu impela ishubile phana-ke enkundleni zokuxhumana njengoba-ke uLondi Khese ephrojusi-ke i-VN kaMax Makhanya ekhuluma naye ngenkathi-ke bethinta nalo-ke igama lika-King Bhaka. Kanti-ke ingane zawethu impela uMax Makhanya uthi-ke wangena kamanzi emadolweni-ke evevezela-ke iqhaqhazela ngenkathi-ke wayese-ICC ama-bodyguard wakhe-ke impela-ke qhelisiwe kuyena. Yeyi uthi impela-ke wayesengasathembi-ke namunye-ke umuntu ngoba yeyi impela-ke nalo uphuthu lolu-ke eluyathunywa. Uthi yeyi kwazi kwafika-ke nomfowabo phana-ke wakwaMakhanya-ke uthi naye-ke wayesengasamthembi ethi yabona-ke lona-ke impela-ke kuzingenzeka ukuthi inkulu-ke into-ke ayifunayo-ke la kumina. Uthi yeyi impela-ke amadolo-ke ayisevevezela. Bafowethu-ke ngaphandle basikhuluma kakhulu la kwimbosi MTV asinethulele yona-ke le VN kaMax Makhanya naye-ke uLondi Khe beziqephuza izindaba ake nizwele. Babona ukuthi ukwaletha kimi direct amakholi kufana nokuthela amanzi emhlane wedada. Bawashaya bawashoba kubhaka amakhosi. Aqala azwela-ke manje. Uyabona mina ikholi engayithola kubhaka iyona kholi yabuyisa ingqondo. Yabuya ingqondo because angangiqala ukubona ubhaka ekulesa simo. Angiqala ngqa. Ubhaka uhleze I don't care, uhleze full force, uhleze usefoko. Kodwa ngale kuleya call ngangiqala ukumbona ethuke kanjena serious ngaleya ndlela ethi mfowethu shubile la. Ngitha leyo nto leyo. Ngitha leyo nto fast shubile la. Wena uyabona wena unakile. Ngithi mina usube kuphi? Ngibhonya kamnandi kanje uthi hey wena kuhlalwa la. Shubile la. Unyathele indawo errong leyo. Yathiwa usugxoba endaweni errong-ke manje uzogeja. Ngangiqala ngqa ukumbona serious kanje ubhaka yabo. Hayi lapho mntwana ngifuna uqamba manga wasebenza lapho. Phela lapho mina naye impela sasama nje nolimi. Amoyethi mina yabo sasebenzisana okwangempela lapho kwakulula ngempela ukuthi mase kukhulume yena ngiphapha impela ngivula amehlo. Ayidilitha semthane ivideo. Manje uthi ngizokubulalisa nje mina mangithi wozoxolisa la uzogeza igama lakho usho ukuthi khona kwaziyo yena okumphenikhisayo. Hayi futhi naye wayesefonelwa uhlobo lwabantu impela okwakuphoqa ukuthi aphenike. Hayi ngoba mina wangifonela ephenike impela. Wangifonela ephenike impela before phenike mina nje. Ngaqale ngeza ukuphenika kwakhe. Ayinami ngaqala ngaphenika manje ngathi hayi ayishuthi better. Phela nami sengiyacalculate manje ukuthi after ama-calls angaka abe ngitshela into eyodwa. Manje sengifonelwa ubhaka naye. Wena nothembe yena-ke wena. Umuntu ebengimthembile. Hayi ngavele ngabona ukuthi hayi kushubile. Washubhela abasusa lento fast. Ngathi nakhona ufuna inamba yami lapho ungamnikezi kodwa mayifunwa umuntu osezingeni elithile mhlambe lobukhosi umnikele. Ngempela azi ukuthi afuna ubani inamba yami kubhaka. Wamnika lowo muntu wanika yona inkosi ngoba ngabona sengifonelwa yiyo nje inkosi. Sekuhambe isikhathi engiyabuza ukuthi inamba yami awuyinike ubani. Washo nje igama lomuntu engamazi. Uthi inamba yami wayethathe kuyo. Shuthi lowo muntu loyo wayenikezwe ubhaka. Ubhaka wayengayazi inkosi. Wayengayazi nje hlobo. Yabo. So naye uzwa ngabantu ukuthi hey phela umuntu othintwe lo mfana wakho ngeke bhaka ikhuza lo mfana lo yabo. Kanti uvala le khona ingebenye naye isho semthini yabo. Hayi ubona kodwa indlela ophenika ngaye ayisisi kwangathi unethiwe. Kwakuphela ukuqina kumathile
Ukuba ngabe ngikubelethile njengengane yami na 2 years ngendlela uphenika ngakhona. Ingane yazi ngangithuswe yini lapha. Phela ama-bodyguard ayengidriver naye engigadile ayekhishwe nguye. Into engithuswe kakhulu. Ama-bodyguard lesa sixhobo samadoda lesengangihamba nawo. Lokho ehla wenyuka nawo. Ama-bodyguard hayi inkosi. Manje angikazi ukuthi lana ngizokwenzekani la. Hayi umnethi lo phela uqina ubona ukuthi usuthemba ususaba ukuthi awusaba ngisho ukungibiza ngomntwana ufisa ngathi mami. Lapha yabona ngangithuke kakhulu kodwa lapha phezulu. Senihleli lapha e-holding room phezulu. Hayi lapho ngangithuke kakhulu ke lapho. Ubona ukuthi la nginibeke khona ngizonqumisa straight. Yambona uMakhanya lo engijwayele ukuhamba naye. Usebenza naye inkosi. Usebenzela i-foundation ngangarrange nabo phela i-event. Usibonisa. Usibonisa. Wathi noma introduce kimi ethi bafo imini uMakhanya. Hawu nayo itshela ukuthi ngizozwa lelo gama ukuthi uMakhanya mhlambe bese uya relax. Mina ngavele ngabona isithi esikhulu-ke manje. Yabona ngavele ngabandelwa umzimba ngabandelwa amathumbu. Sekhona ngisho ibiza ngoMakhanya khona la. Uyabona-ke lo wayebiza uMakhanya Usiboniso. Hayi ngavele yena-ke ngambona esitha kakhulu-ke. Kanti ngisukela ivu yenkosi umnguni emabheni. Umnguni bandla uharmless ngempela uyilungelo kokugcina kuMakhanya. Uyilungele shem. Ayuphethe kodwa nawe-ke iyeke lento yakho uzoyilahlekisela ikusasa ngelinye ilanga ngoba ukube kukhona into wrong ongabe uzokwenziwa yona ngabe kade yenziwe into wrong. Kodwa nje ukuthi sengaze ngifela ukuthi ngaqondisa la ugeja khona